Indaba endala impica abadala ngiyaphica phica. Izitha zami zisegcekeni. Impi yami iphehlwa khona lapha emabaleni. Inhlupheko yami iphekwa khona lapha emabaleni. Kanti nemkhuleko yami yeminyaka iphelele emoyeni. Ngenxa yesono esifihlwe khona lapha emagcekeni. Izitha zami kade ngizikhangela ngaphandle mina. Kodwa khushukelwa umoya wesayona ungikhanyisele mina ngezolo nesono esifihlwe khona lapha emagcekeni. Bathi bangifuna emakhazeni ingakashoni inhlamvu yelanga. Bese loyo engavundla esibelethweni sakhe ephakama nehlahla ngenkathi lo mhlaba uqeda kumfulathela uma lo mzimba wehla ngohlaka. Khona manjalo emgodwini kuzwakale ngeziduthwane mazibona ibhokisi lehla zishikisha zona izandla zisho khona ukuthi namhlanje zolala shayisise ntwana wamgwinya wamgwinya umhlabathi wamgwinya umhlabathi wansondo ngenkathi eqeda kuncinda umnikazi wembokode nenhliziyo egaya izibozi zasho zehla izinyembezi kuzo lezi zethameli zomcimbi wakhe wokomukelisa kwakhe ucu lobuthongo baphakade kodwa simakade sengingaze ngikhalise okwaDavide ngoba kwenze njani na kanti mina ngibulawelani na okubuhlungu kakhulu ukuthi kade ngilwa ngilwela lamuzi isidima salomuzi ithukuthuku zami nezinyembezi zami ngilwela isithunzi salomuzi kodwa baqinisile laba bathi funa usabe kakhulu laba bazemathuneni akini ngoba ikhona lapho indaba elele khona emalibeni bavusa abalele ukuze bezolalisa amaphupho ethu ngekusasa eliqhakazileyo kodwa-ke mina ngithi kakusenani ngidumisa lona ongabonwayo ngoba uyena obona abangiloyayo noma sebefaka izembatho zabakholwayo yibo laba abadumisa ngokukhulu umbuluza bedayisa ukubola kwenyama emehlweni ezelwa kalashi bese sithi salukazi ngiyababona nje izitha zakho zikhona nase nasemgqini wale nkondlo zama ukuphazamisa isigqi nomqondo nomongo wale nkondlo hleze kulahleke umlayezo wesalukazi sasempophomeni sasho sakhala isalukazi sasempophomeni saphamisa isandla somnxele sathi-ke mana-ke manje intsha yanamhlanje ilahlekile abazali banamhlanje balahlekile ngakho-ke ungabagxeki mayilokhu ishayana zodwa ebaleni wabe sethi-ke nezambane likapondo namhlanje kalisathengwa ngopondo inkinga laboliswa umakhelwane wakhe ngakho ngalokhu mzukulu ngithi nawe xwaya lona oseduzwane kwakho ngoba maningi amaliba agcwele lapha kamchinsane ngenxa yabantu abasondelene nawe yes ikakhulukazi ngakhona ebaleni bakithi ngizwa umoya walenkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo kanti nepensela ebengibhala ngalo lapha ngelomsizi libe selibika usizi ngabe sengehlela ngezansi yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi imbongi yosizi.